Makhe. Masibisi. Sengithi angizehlele phela ngibona ugoye ngehliki phela kade ngithumele ngiyabona manje uzohamba nalo gesi. Oh, ingani indaba yamakhandlela? Iwo la usowabekela. Oh, ngivele ngathi angiwabekela iduze masibisi ukuze kube lula. Okay. Kambe uthe ufuna amangaki? Hayi amabili alungile ntombi. Amabili. Oh. Mase ngibuya nje edolobheni ngikulethela. Uyahlupha nogesi bo. Awu. Hayi. Kusokuhlupha kodwa ugesi okuvela uhamba ama-hours 6. 6 hours wonke ngikutshela. Hayi kuhlaliwe ngathi emzansi mina ngiyazi mina le. Kwezinye indawo ugesi uhamba izinsuku ungabuyi. Abanye bathi bahlala isonto lonke ugesi ungekho. Saze sahlupheka. Ngitsheleke ngezinyama ezisemafrijini makhelwane. Amabhizinisi abantu ayawa kunje. Amabhizinisi abantu ayawa makhelwane. Nalaba bamakhaza. Bathini laba bamakhaza kulesimo sinje? Nanka amakhandlela amakhelwane ngithe ungahlupheki uyiphethe imali. Makhelwane ngisho ngathi amakhandlela ngiyawanana. Hawu. Cha ke makhelwane shuthi inkulumo iphambanile njengoba bese lokhu sithumela izingane. Ngiyawadayisa amakhandlela. Ngiyawadayisa ukhipha imali nje bese ngikunikeza amakhandlela. Phela ukudayisa ikona lokho vele ukhipha imali omunye amnikeze into ayidayisayo. Angiphiki ke bengingaziki. Ngithumela ingane mina ukuthi nje inanele amakhandlela ngoba phela bengawathole ezitolo ngisithi nginikeze amakhandlela akhe. Ngizothi mase ngibuye esitolo bese ngiyakubuyisela ngani yakwethu. Cha ngisebenzi kanjalo ke amakhandlela nje ilona business lami. Liqale nini ibhizinisi lakho bengingazi ngalo siqala namhlanje ngami. Oh, ibhizinisi lami angeke kuye lapha kwaSpa mawuyothenga ema-supermarketini la niwathandayo. Ufika uthi abakunanele uyobu ukhokhe ngelinye ilanga. Angithandi ukwenza lokho ngoba amabhizinisi abelungu. Shuthi nibukela mina phansi. Uyabona uSipha lo okhuluma ngaye mina ngiyena umakhelwane kaSipha umakhelwane wakho. Ngize kuwena nje ngangizowe ngiyona amakhandlela kaSipha ngiyobefuna lapho ngihlangana lapho noSipha. Ngoba ngakhelene nawe. Kokha ke makhelwane awabizi nanokubiza ke njalo. Kulungile phela ngizokunikeza u7 rand u14 rand wasemabili. Ngizokunikeza u14 rand wakho. Yabona ke mina leli lami lodwa asiyona nje u7 rand. Imali u20 rand. Uyahlanya wena lento njengoba leli zaca nokuzacalela ikhandlela lakho engathi likhishwe kwelinye phakathi. Yebo 20 rand impela lona business lami. Shutho namakhelwane. Hayibo ikhandlela leli likhanya u5 minutes liphele phela leli. Ikhandlela ezace kangaka. Ikhandlela leni lona leli. Wo. Ngathi lakho ngezinto. Wemasibisi amakhandlela abaleke kabi la eSouth Africa. Ngiyakwazi lokho bengeke ngizofuna ikhandlela elingabalekanga. Ngilinde ngokuchazele. Ngeke uthi uhluphekile futhi bese uphinde ukhetha ukhuluma. Ngilalele njengomuntu ohluphekile. Amakhandlela abaleke kabi njengamanje eSouth Africa. Ayafana nokuthi awugesi wethu. Kusho ukuthi wena mawufuna ukuthatha lamakhandlela owasebenzisa mahala awuhlukile nabantu abenza inyoka. Kusho ukuthi uyilo nhlobo nje efuna ukusebenzisa ugesi mahala ngoba wona gesi wethu lo osinawo njengamanje. Zonke lezi indaba ziphuma nje ngokuthi nje ngoba wena unamakhandlela. Zonke le ndaba eziningi kangaka ingoba uwena onamakhandlela. Makuwena onotho uyaphakama uhambe phezulu uqoka ama high heel bheka uthi uhambe kanje phezulu kwami ngoba nakuwena onotho namhlanje. Lalela asingayiluli le ndaba. Makuukuthi kuyakuhlula ukuthi wathenge kimi namakhandlela. Hambe lapha esitolo kaMbhele emabheleni. MakaThangithini ngiqale khona kaMbhele awekho amakhandlela kaMbhele. Uyabona nakuliyele sasitodlwane esilaphana saleli isulumane lapha izasi nakhona awekho amakhandlela aphelile. Ngase ngithi ke nginanele mase ngibe edolobheni ngikubuyisela. Uyabona ke lokho ke kwakhona lokho uthi awatholakala indawo. Kusho khona ukuthi ayinyama amakhandlela. Yikho nami ngiwabisa indaba ezinde kangaka ngendaba yekhandlela nje ngekhandlela nje. Thenga nje. Isikhathi le ndaba abantu oqhama umuntu athi ngumngani abangani ibona bawisa ibhizinisi lomuntu. Uthele imali ikhandlela lakho? 20 rand lilodwa. Ugula kakhulu futhi ugula ngamamayela. Sana namakhandlela akho noma ngabe kuthiwa ke yabona ke manje into engizoyenza ngizoya kowafuna la ngizowathola khona noma ngabe uthi uzongidayisela ngo25 rand ngizowathenga kodwa la wakho ngeke ngiwathenge. Ngeke ngiwathenga amakhandlela kuwena. Hampela. Bye bye. Ngidlale nini? Ngeke nje ngidlale nini? Ho, umuntu ezongisela ibhizinisi lami. Ugesi kodwa unabayawuthenga. Ugesi nje mawuthenga ngo100 rand uphuma kwa30 rand masufaka lapha esigujini. Kodwa abakhononda ngalokho. Kodwa mase kuyimina engidayisa amakhandlela abakhononda. Ingobani? Ingoba ugesi wabelungu. Ngumuntu omnyama shuthi bangicindezela shuthi sicwasana sodwa phela sabantu abamnyama 20 rand nje amakhandlela wonke umuntu wafuna uzowathola ngo20 rand ngengidlale nini nami singafike sicindezela amabhunu yonke leminyaka bese siyocindezela nasodwa njengamanje bese kuthiwa hayi umnotho usezandleni zabelungu umnotho uzosuka kanjani umnotho ezandleni zabelungu uze kuthina masacindezela nasodwa singafuni ukuseka amabhizinisi abanye abantu abansundu abafana nathi awuse ngibuka ubani lo hawu yebo mambhenqa khona amakhandlela ufuna manga kuwena ufuna amabili okay mhlawumbe ngizokwenzela isaphulelo lona ngizokunikeza ngo60 rand vele ngabiza u30 rand lilodwa okay ma kunankinga uzongifika vele ngihleze emnyanga okay Tobi bye
Ngidlala abantu mina. Business leli ngiyasebenza mina.